colleagues, morning. I've been trying to get hold of Mr. Mbongwa and his managers, particularly DT Mathaba and all those that deals with electricity. I need an urgent explanation. Could you please avail yourself? Emondlo, today there's no load reduction and I don't know who issued that instruction. And I need reasons why today Emondlo was never implemented load reduction. What is the story? What is the matter on this on this one? Because the decision of load reduction was taken by council. No one's supposed to just defy or deny the resolution of the council. What the hell is going on? Sanibonani ngani zakwethu, uKodole okankomgodolo umfana udaba nalwazi. Leli iphinde enilizwayo elikasibonga Dlamini, angazi bathi ikhona esinye isibongo sakhe bese kuba isakubo kwaKhumalo. Usibonga ke uMM noma umunicipal manager lapha ya umasipala waseBaqulusini. Sibonga, ngiyazi ukuthi uzoyithola le. Lilizela ke manje, jabula ngento eyenziwa abantu baseMondlo, ngoba abantu baseMondlo senibahlukumeze kakhulu ngamanzi, ngogesi, ngomgwaqo. Ngoba wena unayo yonke into, nidla imali yomphakathi. Ingakho ukhuluma lamazwi wakhulumayo ngoba awubazi ubuhlungu obuziwa umphakathi. Nakule position okuyiyo yokuba umunicipal manager ishayisa amakhala iposition yakho. Thwa lapha na usibonga uyena uqhonela, uyena igama lakhe kuba elokugcina, uNdlovu kayiphikiswa, dictator ngesilungu lo usibonga. Isikhathi umphakathi wakwethu sokuthi singabantu sicabangele sisukume njengamanje ngoba lamasela seBaqulusini aseniphatha iminyaka ngeminyaka. But namhlanje lapha eMondlo ubaba ke indoda enesithembu. Lapha ematshotshombeni kunekhaya. iMondlo hayi ukuthi ngizwa ngabantu. Unemgodolo wazalwa eMondlo. Amanzi ahlupha nawe and then angiphathe kagesi. Usibonga lento akayenzayo hayi ukuthi uyenza idictator. Ngisho umeya lo walapha eBaqulusini uthiwa hayi akalibone elidlalayo la kusibonga. Usibonga uzenzela yonke into ayithandayo njengoba nimzwile ekhuluma la. uNdlovu kayiphikiswa. Usibonga Dlamini angazibani bese kuba esakuba isibonga. Umphakathi wakwethu usukumani bani baseMondlo, isikhathi sokuthi nisukume nime ngenyawo. Emumvi la ngingasayiwa khona. Sebenichaphaze kakhulu kumasipala waseBaqulusini. Ngichashazwa yilo mama lokuthi usibonga. Bonke nje abaphethelwe amasipala, amasela bonke. Kodwa namhlanje ngikhuluma ngosibonga ngoba nanti iphimbo lakhe liyezwakala la. Lo mama vele uNdlovu kayiphikiswa, anifunwa nini eMondlo, not uthi eMondlo kuphela, Baqulusi. Udliwa ngani imali lapha kulo yamasipala. Uphethwe oNdlovu kayiphikiswa, abantu abadla imali abafakana bodwa. Ingakho usibonga umuze ekhuluma kanje. Isikhathi sokuthi nisukume manje emphakathi. Ningabe nisahlehlele emuva. Sebenichaphaze kakhulu. Isikhathi sokuthi nisondele eduze kwabo. Sibonga kuyedelela, sidala ngizwile indaba yakhe. Uyedelela lo mama lo. Uyedelela kakhulu. Uyedelela. Umuntu akamazi nokuthi uyisipuni sokudla abani. Sibonga. Uma kuukuthi mhlambe konke ngikushilo ubone ngathi nginamanga, go to the nearest police station and open the case. I have all proof ukuthi ningamasela kumasipala waseBaqulusini, nidla imali zomphakathi masela ndini, including you Sibonga. Uyisela lo mama. Khuluma thanda nomphakathi nidla imali yawo. Shit, niyanyanyisa.